ekuthomeni kuyiphupho lethu lokugcinela namhlanje. Our last dream for this morning is from a viewer who dreamt of being struck by stones. Ingabe chaza ukuthini lo? Asike simuzwe. Sanibonani. Ngicela ukubuza nali iphupho engiliphuphile. Ngicela ukubuza mangabe uphupha bekuphosa ngamatshe kuchaza ukuthini lokho? Hey, Pastor. Ingabe chaza ukuthini lo? Kuwuphawu olubi kakhulu uma uphupho uphonswa ngamatshe. Ngabe uphonswa umuntu wakini, uphonswa umakhelwane, umuntu osebenza naye. Lento likhomba igadlo. Kukhomba ukuthi bayakuphonsa. Kusho ukuthi lo muntu lo yokuphonsa ngalamatshe ngenzeka uyakugadla. Kukhona igadla elisebenzisayo. Yes, at some point kuyenzeka futhi umuntu ekushaya ngamatshe ngoba kukhombisa nje intukuthuthelo anayo lo muntu loya. Yabona. Hayi, Pastor, asibonge. Jabule kakhulu ukuthi ube khona ukwazi ukuchaza amaphupho lawo. Sibonga kakhulu Pastor. Kubonga mina. Thank you. Thank you. Well, TMS family, I hope you really enjoyed this segment with Pastor Winning. Thank you so much once again to Pastor Winning for those fascinating insights of our dreams. And for me, all I can say is that it's always incredible knowing the in-depth of what our dreams could really mean. Dala nathi, ungayendawo, siyabonga.